Okay, kulungile ngifunde nawo umyalezo. Qondene nawe singaye baba wakho kwalo umyalezo lesizwe singaye. Akuzinyane lemvubu lingadliwa izingwenya ucwebe iziziba. Sekwevile eminyakeni engama-20 usendimeni yezokusakaza. Usebenzela imisakazo eyehlukene. Konke lapho uhamba khona. Kusala umzizima. Umlando obhalayo awunakufiphala. Ufana nemithetho kaNkulunkulu eqoshwe etsheni. Okwathi noma uMose eseyiphahlaze phansi kodwa yasala imile. Njengoba nanamuhla lokhu isamile. Namuhla indlela yakho iyaphela ngokubuka kwethu. Namuhla indlela yakho iyaqala ngokuNkulunkulu. Nakho-ke ngokubuka kwethu lichithekile igula elinamasi. NgokukaNkulunkulu lolu khamba naleli gula selilincane kakhulu ukuthi lingamumatha lezi zaqheqhe. Angaze ngicabange ukuthi kuleli bhasi esihamba ngalo ukhalo olude kangaka usungavele wehle isankahlo kanje. Bengithi uzolilinda lize lime ngokuphelele bese uyehla ngokuphepha. Kodwa ke kuncane obungakwenza. Uma kuthiwa ehla, yehla. Indlela uhamba ngayo ingishiya nginesilonda esikhulu okungathi ngikhatshwe ngegejambazo. Kimina ziyabhibha izilonda, ziyageleza zinyembezi, njengempophoma engashi ubusika nehlobo. Inhliziyo yami iyankenketha, sengathi kuxebuke inyama kimi. Kukho konke lokhu okwenzekile, angisoli muntu, angigxeki muntu. Kodwa umbuzo uthi, kunje emthini omanzi, kaze komile kuyoba njani? Ingcapha isele nathi esisesensimini. Kuningi engifundile kuwe, kuningi ongikhulise kukho, likhulu iqhaza olibambe ekukhuliseni nasekuthuthukiseni umsebenzi wesizwe engiwenzayo, okuyi-traffic kanye ne-community development. Ungumuntu wokuqala enhlanganweni yezokusakaza yonke ukufaka i-traffic i-hour lonke njalo ngoLwesine unyaka wonke. Ngiyazi bekungelula, kodwa isibindi sakho nothando lomsebenzi wesizwe ukwazile ukumelana nezivunguvungu ebezilwisana nephupho lami. Lapho kubonakala khona kunzima ukukholelwa kimi ukuthi i-traffic ngingayenza i-hour, kodwa wena ubulokhu ukholelwe njalo kimi. Leli hour langoLwesine liwenzile umehluko ezimpilweni zabantu base-South Africa. Leli hour belingagcini nje nge-traffic, kodwa belilwa ngqo nokungcola emadolobheni ethu. Leli hour belilwisana nokuhlukumezana kwabantu, i-violence, ama-gender-based violence, kanye ne-public transport violence. Nginesiqiniseko sokuthi nalapho uyakhona usayoba isibani. Ukuvaleka komunye umnyango kusho ukuvuleka komunye umnyango. Nakho kumele ukwazi, njengoba uhamba nje ngemuva ushiya abafowenu abakuthandayo, abalimele ezinhliziyweni, abanye bophela ngaphakathi sengathi bakwazwe utshumithi, abanye ukudangala kubhalwe emehlweni. Nanka amazwi ami kuwe. Nongcebo, ngiyakuthanda. Nongcebo, ngiyakuthanda. Nongcebo, ngiyakuthanda. Inhliziyo yami ibuhlungu, inhliziyo yami iyalila, inhliziyo yami igobhoza izinyembezi zegazi. Inhliziyo yami ayivumi ukukholelwa ukuthi
izindlela zethu sezihlukene. Uma kuyintando yakhe kulungile, uyohlala nokuthanda, uyohlala nokuseka. Amazwi ami lawo aqonde wena dadewethu. Ngiyakuthanda Nongcebo, thanda nenhliziyo. Ekuthandeni kwami Nongcebo, uzokhumbula ukuthi ngisho ebudlelwaneni esinabo bakho i-relationship neyami i-relationship, kuke kwaze kwaba nongabazane ukuthi khona into esiyenzayo. Kugcine sekunomsindo, kodwa sama zathi yabona le nto. Mina mangikuthanda ngizoma, qiniso lami ngiyalazi. Akaze kube ne-corruption, akaze sibe ngisho ukuthi ephavaliyoni sobabili, akaze sibe ngisho gethweni, kodwa into ebesiyithanda. Bengithanda ukuthi umsebenzi wawuhlonipha ngifika, ngamthanda kakhulu. Ngoba abantu, kakhulu umsebenzi engiwenzayo, umsebenzi onganakekile, obukeleka phansi kakhulu. And ngiyakwazi ukubona abantu abangibukela phansi, kodwa bese yabona ubadeshe nomphathi, ngivele ngihleke ubala, ngathi ngiyahleka ngisahleki. Ngiyakuthanda Nongcebo. Namhlanje ngitshela okwami ukuthi nanga amazwi bafuna siwenze sonke, wathi uyindoda Msweli. Emva kwezinto ezingaka wathi uyindoda, into yakho uyayimela. Ngizama ukuthi lokho engikushoyo ngikusho la, ngikusho publicly. Ngiyakuthanda inhliziyo yami yonke, ngiyokweseka kuze besigcine. I love you. You are my sister. You are everything. Oh, guys. Asameshile kanje. Let me introduce our